Ngiyakutshela namhlanje ngivakashelwe ilesilima somsuthu. Inhlamba into esegazini. Ukile wa Jonathan igazi mina. Yeah, why? Hey. I'm sure uncle umuntu omdonetheli la khona wathuka. Hayibo, why? Akiruni uthi inhlamba akisegazini. Futhi uyahlanya kanti ngendlebe zenje. Wena mina. Wena. Seyisukile lembungulo ine short temper. Yila kuchintsheka khona umhlenge ekhanda liCrazy tragedy ngokuphuthuma ngiyakutshela inyanyile. Yo mngani abantu bayagilana yazi nomntana kavusuke wayisho lento. Mawucabanga ireality into yamampela. I think so. Ngibuza phela ngoba impilo ayikhofe. Yey bayagilana. Wayisho kanjalo. Ukhuluma ngomZulu. Mose nibeka kuphethe kahle mose. Kuphi? Lo muntu kini uthe ungumZulu kanti next. Hayi wena usikhapha mina ngithanda amaZulu. Hayibo. Mose nami ngumZulu nje. Bheka nje. Ungazibuze nobafula eceleni. Sister uqinisile kuye emtungantunga. Hayi mama. Hayi emtungantunga, emtubantuba. Ditile mo ka tlokeletsa tšhelete mo. Wa jana ko ne bile batla bangotla nana mo hana mo. Na mara monna ntshweletsang ma. Nei. Ngiyakutshela le umrembulize ku Steve Ovo for round 2 yamadoda abuye nawo. Ubani? Mrembu. Futhak. Vula la sinyotshela umakholobo. Ithumile indaba yebhika. Ungifunani wena? Ongana ke impilo yakho ungifunani? Yini oyifuna empilweni yami? Uyazifunana noSteve. Bamdose nge1 umrembula angakholwa for a second asukuma uthatha ama chance kokugcina. Ayikutheni ukuthi ngithile bafethu. Sondele ngokuzozitika umrembuli ichance yakhe. Bayangitshela ukuthi mina asinqana sikafanisa. Mission complete. Ngiyakutshela uSamoro hire scorer for ukuziphindiselela kumzanyo. Lo muntu lo ufike lapha ekhaya ngidihlelela. Wangibamba ngamashini, wangibamba kabuhlungu. Yena uNtsundu ngibala uthanda ukufaka isicoko. Uhlala ngapha kule straat saseSobuko. Noma ungamenza noma yini oyifunayo. As long as ulayela, akuna stress. Okwama ngizokunika i-discount. Okay, uNtsundu ufaka isigqoko. Yeah, iyo kuphela indlela engamdescribe ngayo. Ngiyakutshela iscorer sivele siphambanise. Menzani uSamora? Samora. Sana phuthi mzanyo. Mesithuma phuthi umtswala bekathi sokutshela ukuthi ngeke asakhona ukuyiletha le mali. Ngoba wena usuke wamlandelela ngakabi nemali. Hayi mzanyo. Ngiyambona uSamora wenzani? Ukuthi uSamora unegidi. Uthumela abantu lapha abangishaya ngempama lapha. Ihooligan alizwa mshini khona baqeda ukumshaya ngeteft ubuye na 2 yemidobo. Ntanga, awusangitshela ukuthi ikhambani kumalela nomzana. Futhi le yamumalele yacaba iphasise lo umzana. Mina mase kuzoba nentonyana. Mase kuzoba nentonyana. Ubani?
wena andrele sijojile wena uSteve Ova angahesitate abuye nayo le midogo iphila ngiyakutshela ibhadi lakhe. Meanwhile khona abanye abasagoduzana naye ngiyakutshela imbhemele. kuseba fethu nikrena hola Julie awuzile uSteve uhlala lapha fethu awungamthola ngale yabona maphuma ngale lapha ya emva kweni yakamamkhizi juthi kulomkhukhunyana engathi toilet ulapha namaye uceda ukuthi sha okay mfuthu ngiyabonga ne ngibonga thina kodwa umzanye ya bekasiphane nenye ingamo ngathi George Graham ya njengoba ngitshela ntonami lo mlungu lo bekaphatha Airbus 200 umshini wakudala 1837 umzanye ngasebenza noSibusiso Kabindi khona enye out bayazi ukuthi maleta ya bagadlaza lengamo ngaqeda ukugadlaza lengamo nokumele manje basplit imali maye bayihlanganisa usibura wadla amakhilometer ngiyakutshela ntonami damani umbalekile wayazathini mara ngeza bafethu bangitshela batawu khona la iduduza la around ya nangoke umalele but umalele angimazi kahle nayi le enye usijafa nyamazi ngokubonisa nalahlala khona awusijafa ke yena singafika lahlala khona Ngiyakutshela bayilande le ntwana uSjava umzanyi ufuna ukuyenza sure ukuthi umalele ubani because uyamfanisa. Izinja boSamora abantu abahlepula ku10 beds le ndoda idlala eCasino akahluphi umuntu uzirelaxele namarand wakhe nawe mawufuna ukubamba yakubhayo uclick ilink wenze njalo. Le ntwana kamalele iphelelwe istamina idecide ukungena khona da ku Prasamza cause yabona ukuthi izokhabatheka. ePrasamza ngicela ukusifihla yaJardi kancane ukhona umuntu ongifunayo lapha Prasamza uzongilimaza Prasamza akucela Prasamza Ngiyakutshela umcava sashaya short left ekhoneni lendla ngena abuze ukuthi uphi. Mangibhekile ngikangana labafana abangcolile mina. Ngiyazi uDumile uyashaya kodwa conga ngisukile. Malume uyengale malume. Ngiyakutshela ugcina sindiswa abashana cause bayabona ukuthi isilende singumalume siyafa. Yes umuntu azongcolile hayi umhlengi yakudelela umhlengi Ihooligan elinguSteve Ova liphela umoya maye libuye kuyohlabela umakholoba ibhika ngiyakutshela uyotesta zona ngapha umrembulu ugcina wavumela lamasuthu ukuthi ahlale naye. Into wami yaphela kanje ayangini. Umrembulu amela yenza iplani lamadoda sewabulala 2 yamaphakethe. Hayi masuthi ngiyabuya manje khona la ngisaya khona. Ngiyakutshela uzoshaya ijika kuSteve Ova umthola usatesta le ibhika azitshontshe kumakholoba. Steve Ova mpintshana. Uzwile bathi umakholoba lahlekele iphika. Amarafeda ngizangalo. Sacela ifavor mpintshana. Ngisho yazi khona besuthi lapha wami. Leli mali ezicela umntombi wami. So ngibambele lambi la. Zolanda weekend ngoba sebahambile lapha. Akucela Steve. yabolo ngiyayenza manje yaphapha indaba ukhuluma indaba ezingakufuni ngiyayenza manje ngikuphapha walandela lamasuthu wakho. uSteve Ova akathukanga manje uyabuyela uyotesta le ibhika. Yabona ntona uSteve Ova ayizoduma Ntoni yaphapha lento. Ayizwa Steve Ova akathusi. Le nto iceda phila le.
Ya futhi manje umalera lo mfunayo uyisibusiso futhi manje awumfanisi uyo lo vele bosebenza naye.